wonder, did you know, no wonder, did you know what's in Menanyak Thunder, no wonder, did you know what's in Menanyak Thunder, no wonder. Sanulano Fletchy Kamausi, Abantanda Bambuza said boy. Welcome to show yam. Yam was the show, yeah. Find my crash. I'm trying, yeah. Let me just marry them Chitawa at Olivia. Abanya Mama's Jomo Pradaki. Yeah, boy, come join me. Jam, welcome to the show that was introduced again. You was the audience at Kano. Igama actually ngobandile abaningi bangazoba yakhe ngibhalelele show ngoba esefu conference creation yabo fithi story la isikadi ngikadi afele ndo so jam ngiphethe ama question telefoni because vele abantu babathanda indaba ntanga yini ehlukile ngale wakuzoba kwenda icrash yakho lo muntu ngadamuhle andabona ukuthi kuba ngicala kumcaba yena ukumbheka vele into ayisi una lisi bese grade 10 nasafika esikoleni hayi qala ngambuka kancane nje ukuthi kodwa mase ngimbuka kahle okay asimveze ubani igama la kumthanda never uchato guys asizobona feli nesizobona welcome to the show. I hope for the best in China. Avi, fere kusaqala ukuthumela amagundwane wami asithola nomuntu lona so ngenendlela. I'm doing love. Come on, don't buzz on you check feel I know love hurts. Sometimes you can try and make it better. Yours and pigam. One day now who's on you feel let me love you now in case later. Senjalo sesibuyile sibuyoshaya amanzi la. Yanthola. Amagundwane awushayile isibani sawo. Nisase la audience? Yeah. Yanthola abantu bagrade simnani. My sister, welcome to Find My Crush. Igama lami ngosihle ngothanda ngomzamseko. La kule show umuntu nomuntu uyasibhalela. Makasibhalela uyasitshela inkinga zakhe. Simtholela icrush yakhe. So ngisacela ukuthi uzintroduce ikwazi ukwenza. Hi guys. Hi. I'm Tato. I'm a dancer. Actually, I'm an upcoming dancer. Tango. So, la ngikhuluma kakhulu. Isho yami kaloku udile ukuthi sanithathela yona. Yebo. Yesa. Ngisathanda ukubonga ukuthi wenze umsebenzi futhi cela ungasabi find my crush so ngithola wena ufuna ukuconfessa kade ngifuna ukuconfessa futhi sengikhathi ngithola icrush yami kodwa into engifuna ukuyisho ukuthi ngizayithini so ngidai ngisheshe ngikwenze ngikahle isikhathi njengensizwa njengoMfisi njengoMessenger Vele uphendule. La ngisho siyazithatha noma zizimbi noma zimnandi sizozigwinya zinjalo. Ngoba ufuna uyamtshela. Umuntu ofuna sizokududuza nje. Jengeshow sibhalele sishayile isibanisithu. So are you happy with the results or disappointed? Ngiyabonga mfowethu ushaya isiphansi ngesibona kodwa indaba zami mhlanje zimbi. Ngiyexpecta ngalo kodwa isikhathi senzoba into ezinhliziyo Anjani sabonga usibhalela cameraman
just like always mfana zikhulu zimnandi siyazigwina asinye siyothola abanye amaleta asilindile kangakanani mabhaya ngala otherwise siyabonga thank you for the money one move isibhalela bafika the lines are open 063 siswa abantu muhle baba sengisaba nokubamba kodwa kwamele ngikuthole nguye nawe uphila even though ngiphika yeah ngikushaye ngamagama fresh ngiyazi kimi lento khona le story sami this time usazosikholwa even though angeke uqome kodwa mshowa angeke ungikhohle